Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuphethe nezinto. Amavasha abahlosile bathi uzokhuluza ugogo bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bunga yezinto wewo. Siyakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sazimbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Nina bodlungwane kandaba, udlungwane lombelebele kwaze kwasamanxulu mesibekelana. Nina bakanodumo ehlezi kamenzi. Ngiyimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke. Nasendaweni zonke lahamba kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma ukuthi umushaka kule channel ibizo lami ngumlekeleli wakambanjwa. Impunga yesintu unduna kandaba ontombisi amncumela uthizwa semkhombisa esincane saphuma ehlathini ekseni ngovisa vuthulula. Ngoba sigcola amabethe ngikholo likholwa ngenhliziyo engalibhanda kancane esontweni ukugxamgxama umsathe ngakane lakhalathi ngihamba litheselo sithe lathi ngahamba. Umjabulelo ngomamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka kuthi faca. Umzukulu kaMdumi igaba elimabanga likaThumbula tshatshatsha utshatshatsha kapheshe upheshe kaMaguyane Maguyane kavaphi uvaphi kaNokhona. Angiphinde ngikwamukele la ku channel yethu uma ukuthi umusha. Ngiyacela ukuthi usubscribe bafowethu kule channel inhloso nqango ukufundisana ngezinto ezithinta isintu sethu thina njengabantu abampishona. Sike sichushisane nje ukuthi okhokho bethu babekade behamba kuphi kuze nathi sikwazi ukuthi sihambe ngaleyo ndlela. Zikhona ke bafowethu nencwadi esizibhala ikhona incwadi ehloko sithi sithini isintu amava ahlabahlosile uyokhuluza ukhokho bezontathu ziyatholakala ezitolo zakwa-Adams and Greeks uma useThekwini naseMaritzburg uyakwazi futhi ukuthi uzithole uma ukuthi ukude nale ndawo siyakwazi ukuthi senze inhlelo zokuthi sikuthumelele zona. Le ncwadi ke bafowethu ziyafundisa kakhulu ziphethe ulwazi lwesintu ngoba ulwazi iyonanto bafowethu ewumuthi wangona phakade. Ulwazi bafowethu lubalekile kakhulu ngoba uma ungenalo ulwazi abantu bayakubhuquzisa. Uzokhumbula ukuthi enkathini yanamuhla bafowethu siphile esikhathini la abantu unembeza bengenawo. Mabengenawo unembeza ngisho abantu osuke beza uyakubona wena ngokuthi bayokusiza bafike bakusebenze. Bakwenzisa izinto ongazazi. Bakwenzisa izinto ongazazi na ulwazi awunalo. Yingakho ke kubalekile bafowethu ukuthi uma uwumuntu ulwazi ube nalo lwezinto eziningi ezahlukene. Ukuze uzokwazi ukuthi ubone ukuthi lento owenziswa yona ifanele yini ukuthi wenziswe yona leyo nto. Kufanele yini ukuthi uvume ukuyenza wena leyo nto. Ngoba uma ungenalo ulwazi uzogcina sewenza into ongazi ukuthi nawe uyenzelani. Wenza into engafanele ukuthi uyenze. Uyabona kunamhlanje nabafowethu ngokushodelwa nje ulwazi lulodwa. Kunabantu abathwele kunamuhla. Labantu njengoba bethwele nje bathwala bengaqondile. Kunabantu kunamuhla ababekade benenhlanhla. Kodwa inhlanhla yabo namhlanje ayisekho yina bashodele ulwazi bagcina bethwebuleka. Kunabantu ababekade beneziphiwe ezinzima abazinikezwe okhokho babo kodwa bona banikela ngazo ngesizathu sokuthi ulwazi abanalo. Wahamba umuntu nenkukhu ethi uyofuna usizo kamuntu wafike washisela impepho khona kamuntu wafike wenzela umsebenzi khona kamuntu. Ngenkathi kwenziwa konke lokho yena uzitshela ukuthi uthola usizo kanti kudlalwa ngaye into yakhe isiyathatha. Zonke izinto bafowethu ongaziqondi kubalekile ukuthi ulifune ulwazi ukuze ukwazi ukuthi uziqonde. Ukuze yonke into oyenzayo uyenze sewazi ukuthi lento oyenzayo iyini, isho ukuthini, izokusiza ngani. Enye into bafowethu engifisa ukuthi ngiyibalule kakhulu. Engifisa ukuthi ngiyitshela abantu. Nangelilodwa ilanga la uyothi uma uhambile uye kumuntu afika kutshela ukuthi ithongo lakho likuphathela imali enkulu. Kuzofanele ufike nesikhwama bese bona bakulungisele ithongo lakho lizokupha imali. Usuke usuthwala lapho bayakuthwalisa kodwa bacasha ngethongo ukuthi ithongo ilona elizokupha leyo mali. Ithongo alenzi kanjalo bafethu alisebenzi kanjalo ithongo. Ithongo bafethu lisebenza ngendlela yeqiniso. Ayikho into ithongo eliyenzayo eba umlingo. Yonke into ithongo elikwenzela yona likwenzela uyibone na ukuthi cha ke la ithongo lami ngempela lelingisizile. Ithongo avele kwenzeka into ewumlingo uthola kuzoba khona isikhwama esikendlini bese kuse ngakusasa sekugcwele imali. Akwenzeki kanjalo bafowethu. Kodwa ithongo uma ukuthi liyafuna ukukupha imali lizokupha ngabantu ngoba ithongo lisebenza ngabantu. Kuzoba khona umuntu mhlawumbe ozovela uthi uhlangana naye nje avela kupha imali.
kube khona into encane ozoyenza uyenzele omunye umuntu bese akubonge lowo muntu avela akunikeza imali. Yithongo ke lisebenza kanjalo. Ithongo lisebenza ngendlela ehlambulukile nangendlela eqondakalayo ukuthi ngempela lento ayenzakalanga ngoti kolosha. Kodwa manje wena uma uzocabanga ukuthi ithongo liphethe umlingo, cha. Ithongo aluphethe umlingo bafowethu. Kodwa ithongo lihamba ngendlela yeqiniso. Lenza izinto ngeqiniso. Lenza izinto ngendlela ekuyiyona. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi manifisa ukuthola ulwazi, nazi incwadi zempunga yesintu zikhona futhi nezinye incwadi zabanye ababhali. Kubalekile ukuthi nazo nizithenge ukuze nikwazi bafowethu ukuthi nibe nolwazi, niqonde ngezinto ezithinta isintu sethu thina njenganabantu abampisholo. Niphinde futhi nisubscribe kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV ngoba solo saziletha njalo imfundiso ezakhayo ngokwesintu sethu. Ngoba ngempela abantu bafowethu sebelimele kakhulu. Umuntu afike kwimpunga yesintu athi uyachaza sehleli nami ngibona ukuthi lo muntu wadayisa yena ngenhlanhla yakhe. Kodwa ulindele ukuthi simsize, ulindele ukuthi ithongo lakhe sikwazi ukuthi simxhumanise nayo. Somxhumanisa kanjani nethongo lakhe? Athatha into elalikade limnikeze yona wayophisana ngayo ngokushodelwa nje ulwazi. Kubalekile ke bafowethu ukuthi ke noma ke ususizwa esimene esifana naleso, musa wena ukulindela phela ukuthi namhlanje uzogezwa mhlawumbe unikeze lezo zinto ozozisebenzisa ngakusasa into zakho sezi-right. Akufanele kanjalo. Njengoba lento yakho wayithatha wanikela ngayo, ukulunga kwayo nokubuya kwayo kuzoba udaba olude ngoba kunezinto ekufanele ukuthi uzithole wena ukuze ithongo lakho nalo likwazi ukuthi libuyelwe amandla njengoba lasetshenzwa phezukwakho kwagcina sekulahleka nento yakho khona lizokwazi futhi ukuthi lihambe liye koyilanda lento yakho ibuye izokwembatha ibe phezukwakho njengoba laliyibeke phezukwakho. Kuyingozi kakhulu bafowethu ungabi nalo ulwazi. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi niqhubeke nisubscribe kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Isifundo sethu nje sanamuhla bafowethu bekuwukuthi ayikho into ebaluleke njengolwazi bafowethu. Wozani imphelandaba wempunga yesintu sizohlala phansi bafowethu sichushisane nithola ulwazi nakuba kuwukuthi uhambile waya kumelaphi wendabuko kukhona izinto afanele ukuthi akulungisise zona. Woza kwimpunga yesintu sizohlala phansi sicubungule leyo nto ukuze sikwazi ukubona ukuthi ayinabo yini ubungozi ngoba uma uwumuntu ufuna ukuthi ube nenhlanhla izinto zakho zenzeke nike nigcine senidideka nina njenganabantu othothi nithanda kakhulu nemali. Uhambe uye kumelaphi wendabuko kanti uyokuthwalisa ungaboni wena ukuthi uyakuthwalisa angakutsheli futhi ukuthi uyakuthwalisa ugcina usungena kuphi engozini. Gcina usungena engozini manje ithongo lakho likuflathele ingane zakho zihlupheke kwesinye isikhathi manje kube khona isimo la kuzothiwa khona nikela ngengane yakho bese emva kwaloko wenza njani? Izohamba ingane yakho ngesizathu sokuthi wena owenza into ongenalo ulwazi lwayo. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi niqhubeke nisubscribe ku-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga. I